Namhlanje kade sila Umnini Groundini besize kuma ward amaningana nokho amakhansela ahlukahlukene. Ngijabuliswe izinga labantu bakhona ukuqonda ukuthi uhlahlo mali lusho ukuthini. Kungijabulise kakhulu ukuthi babonge la senze kahle khona esasikade sibatshele kodwa unyaka odlule. Baphinde futhi bagxeka la kufanele khona. And okube kuhle kakhulu ukusho futhi nezinhlelo eziphatha abantu abasha. Udaba lwamathuba omsebenzi lube phezulu kakhulu ngoba bathi sekwenzeke konke bayafisa ukuthi bawathole amathuba omsebenzi. Ngibonga ukubambisana namakhansela lezi ndawo, ngibonge ukubambisana namakhosi nezinduna kanye nalabo bezenkolo nomphakathi wonkana.